Yesterday, after my testimony, I received a number of calls warning me that the seniors are not happy with my testimony. Isigcawu sekhomishana besiqhubeka nokupheka ngemibuzo uWitness I owethola ubufakazi esithe ngokuthi kungani kwaba nguye owayihola uphenyo endaweni yesigameko okwashaqwa kuyisidakamizi eRotin ngo-2021. Isigcawu siphenya ngomthamo omkhulu wezidakamizwa ezingabiza u-300 million wamarandi nokuvele ukuthi kunezikhulu ezithile zamaphoyisa ezisola ngokugxambukela ophenyweni lokutholakala kwalezi zidakamizwa. This may be unfair to you, but it sounds like you do not know what dictates who is to take charge of a crime scene. I've asked you twice. Ms. Boy asked you at least once. It may have been more than once, and you have not given a clear answer. Must I take it that you do not know? Ikhomishana izwe nokuthi Witness I wake wahlala emzini kasomabhizinisi osolwa ngamacala obugebengu uVusumuzi Khethi Matlala iminyaka emibili. Lo fakazi uchazele ikhomishana ukuthi wahlala kulo muzi engazi ukuthi okaMatlala futhi akakaze axhumane ngqo naye. Nokubufakazi angakaze akudalule estatimendeni sakhe izolo. I did not know at the time whose house it was. I only found out during the course of my stay that the property belonged to Mr. Matlala. At the time, this did not concern me because I knew Mr. Matlala as a businessman. Isigcawu siyaqhubeka.